Sawubona. Ukube uhlupheka ngokuntuleka kwemali, khumbula ukuthi isisekelo salokho akuyona imali, kodwa ingqondo yakho. Lokhu kungenzeka kube yinto ebuhlungu ukuyizwa, kodwa ngizokwabelana ngawo umlando wami. Ngizibonele nginamahloni ngezikweletu eziningi, ezindide kunokuthi ngiboleke. Kodwa ngangingenawo umqondo wokuthi ngiyaphumelela. Ngingenza kanjani? Ngalunga umqondo wami. Yilokho okuzokufundisa khona. Impumelelo yakho elizayo, ukuguquka kokuphila kwakho, kuqala lapho. Isithunzi asikhona ebhange, kodwa engqondweni yakho, imicabango eyancipha, ukwesaba okubambezele, nezimfundiso ezikuxhasa. Ngikufundile lokhu ngendlela enzima. Ekuqaleni ngangingenawo umsebenzi, ulwazi noma imali. Uyawazi lowo moya onzima esiswini uma ubona i-akhawunti yakho. Ngimele uqonde. Kodwa okuthinta inhliziyo kwakungeyona imali, kodwa ukungabaza kwami. Zingaki izikhathi ozibambazile uma uthola ithuba elikhulu? Uthi, lokhu akuyona kimi, noma ngikwazi, noma lokhu kusebenza kwabanye, hayi kimi. Ngikwazi kahle lokhu, ngoba nami ngangilokhu ngizizwa kanjalo. Abantu abaningi bacabanga ukuthi imali iyobahlengisela, kodwa inhlanhla ifika uma ushintsha umqondo wakho. Kufana nokubuka ithelevishini engaqondisiwe kahle, ungafuni kangakanani, umfanekiso uhlala ungacacile. Ngiyakhumbula isikhathi sami sokuqala sokuhlanza, ngithola $15 ngenyanga. Kwakuncane, kodwa kwaba yisisekelo sami. Angibonanga imali ebhange, kodwa ngangiyibona engqondweni yami. Lokho kwashintsha konke. Ngingumuntu owayenezikweletu, manje ngiphatha ama-contract emadolobheni ayisithupha, kuhlanganise neLondon. Uma mina ngingenawo imfundo, umndeni onamandla noma imali, ngikwenzile lokhu, wena ubungakwenzi na? Kukhona okuthile okungithinte kakhulu. Ucwaningo lukaStanford lubonisa ukuthi izingxenye ezingaphezu kuka-80 zezinqumo zezimali ziqondiswa yizinkathazo, hayi ingqondo. Ukwesaba, ukungabaza, ukungabi namali, konke lokhu kuqondisa indlela esenza ngayo izinto. Uma ungalungisi umqondo wakho, uzophila ngaphansi kwamandla wabanye, izimfundiso ozithole ebuntwaneni, ezikoleni, ezingosini, noma emvelweni yakho. Akuyona into ehambisana nelungelo, kodwa yiyona iqiniso. Ukuqhubeka kwakho kwezimali akuqali ngethuba, kodwa ngokulungela kwengqondo yakho. Zingaki izikhathi owenza izinto ngokwesaba? Zingaki izikhathi owawunqaba ithuba ngoba wazizwa uthile ongenamandla? Ngiyakhumbula lapho ngimemezelwa khona ukukhuluma kubaphathi benkampani enkulu. Ngangiyakhula, kodwa ngizwa izwi elithi, awuyona omunye wabo. Ngase ngingaqhubeka ngingakhulumi, ngoba ngesaba ukuthi ngiyingxenye yomuntu ongenamandla. Kodwa ngakhumbula lokhu engikulothele kulolu phiko, ngingumuntu ocebile, onamandla, futhi onamthelela, ngisiza izigidi zabantu emhlabeni wonke. Ngaleyo mizuzu, ngenza ngokulingana nalo. Ukukhuluma kwaba yimpumelelo, hayi ngoba ngiphelele, kodwa ngoba ingqondo yami yayilungile. Awudingi ukulinda ukuqala ukushintsha. Manje yisikhathi. Umqondo uza kuqala, bese kuza imiphumela. Impumelelo yakho elizayo inqunyiwe yindlela ocabanga ngayo nguwe namuhla. Akuyona imali noma umsebenzi, kodwa umfanekiso wakho. Uyazibona njengomuntu ovamile noma oqashwe ukwenza okuhle. Khumbula, uma ushintsha umqondo wakho, ushintsha konke. Indlela osebenzisa ngayo usuku lwakho, uhlangana nabanye, ujongana nezinkinga. Uyeka ukuphishekela, uqala ukwakha. Yilapho imimangaliso eyenzeka khona. Angithembisi izindlela ezilula, kodwa ngikhumbuza ukuthi unesikhathi sonke, kufanele usebenzise kahle. Uma lokhu kukuthinta, kunjalo, ngoba uyazi ukuthi wazalelwa okukhulu. Khumbula, bese uqala. Manje, uma uzwa igama elithi ukubona, yini ekuzayo engqondweni? Mhlawumbe okuthile kokubantwana, okungeyona into yangempela. Kodwa amandla akho okucabanga yiyona ndlela ebalulekile yokushintsha impilo yakho. Kuyiqiniso kunanoma yini oyihlwayelayo, ngoba konke okuhlwayelayo kwakucatshangelwa ngumuntu. Ifoni yakho, imoto yakho, indlu yakho, konke kwakucatshangelwa kuqala ngumuntu othile. Kodwa abantu abaningi basebenzisa amandla lawo kabi.
Endaweni yokubona impumelelo, bayabona ukwehluleka. Endaweni yokubona izisombululo, bayabona ubuhlungu. Bona, zingaki izikhathi ocebe izinto ezingalungile, ukuntuleka kwemali, izikweletu, amathuba alahleka. Futhi, okubaluleke kakhulu, zingaki zalezo zinto ezazibuhlungu zaba yiqiniso. Uyazi ukuthi kungani? Ubuchopho bakho abukwazi umehluko phakathi kwalokho okuyiqiniso nalokho okucabanga ngokucacile. I-neuroscience iyakubona lokhu. Ucwaningo olukhulu lukhombisa ukuthi uma ucabanga ngokwenza umsebenzi, usebenza izingxenye zobuchopho ezifanayo nezokwenza ngempela. Uma ucabanga ngokuphila okusha, uqeqesha ubuchopho bakho ukubona nokwakha lokho. Kodwa abantu abaningi basebenzisa amandla lawo ukuzibulala. Bayacabanga ngokuqashwa, ukuntuleka kwemali, ukungabi namandla, ukwehluleka. Ubuchopho buyaphendula, kulungile, masikwenze lokhu. Ungashintsha lokhu, usebenzise amandla akho okucabanga. Into yami yokuqala yaba ukubhala phansi lokho engikufunayo. Ngafunda yonke imihla, ngivalele amehlo, ngizibona ngikwenza lokhu. Angizange ngifune kuphela, kodwa ngaphila lokho ngaphakathi. Ngiyakhumbula ubusuku obuthile. Ngangihlanza amahhovisi, ngikhathele, ngigxilile emhlabathini wenkampani eToronto. Kodwa engqondweni yami, ngangisezicawini, ngikhuluma nabantu abaningi. Ngangizizwa ukukhanya, ngizwa ukugqamisa, ngibona ubuso. Kwakungafani nalokho, kodwa ngangingayeka ukucabanga. Kwaphela isikhathi esincane, ubuciko bangaphakathi baba yinto yangempela yangaphandle. Wena, ucabanga ini yonke imihla? Uyazibona ukhula noma uhlala unjalo? Uyazibona unamandla noma unganabuyaphi? Cinga, uma umuntu engaqonda imicabango yakho, angathi uya endleleni eya empumelelweni noma ekubambazeleni. USteve Jobs wayethi konke esikubona kwakwenziwa ngabantu abangcono kunathi. Umehluko. Basebenzise amandla okucabanga njengendlela yokwakha, hayi ubujamo. Yilokho okumele uqale ukukwenza namuhla. Mhlawumbe uzibona njengomuntu oqinisile. Abaqinisile baphila emhlabeni owenziwe ngababoni. Abaqina okucabanga kwabo kwenza ikusasa. uWalt Disney waqoshwa ephephandabeni ngoba engaboni. Angamukele lokhu. Kodwa wakha umbuso ngephunga. Uma ekholelwa ekuqondeni okuphansi okuyimfihlo, bekuyoba njani? Ukuzilolonga okulula, yonke imihla, ngaphambi kokusebenzisa ifoni, vala amehlo imizuzu emibili ubone ngokucacile impilo ofuna ukuyiphila. Zizwa ukhona kuyo. Bona uzwe, uhlwayele, uphendule. Yenza lokhu yonke imihla, ngisho noma kubonakala kuyinto engapheli. Emehlweni omphakathi, lokho okuphila ngokukhulu engqondweni kubonakala emhlabeni. Ungalindi ukuqiniswa ngabanye. Abadingi ukuqonda noma ukukholelwa. Lapho abantu bethi ngingenakukwenza, ngiyeka ukucabanga. Nginapha. Lokho okwakubizwa ngokuthi ukuhlanya kwaba yingxenye yomlando wami. Manje yisikhathi sakho. Sebenzisa amandla akho okucabanga ukwakha, ukhule, ushintshe. Awusoze uthola impilo ongayibona engqondweni. Uma ungakwazi ukubona, qala khona, ngoba ngaphandle kwalokho, akukho okuhlala. Kodwa nalo, konke kushintsha. Isinqumo siqala ukuguquka okukhulu. Angikhulumi ngokufuna noma ukuphupha, kodwa ukwenza isinqumo, ukususa ukungabaza, bese uthi, ngiyenza lokhu. Kungakhathaliseki. Abantu abaningi abenzi izinqumo. Bayalinda isikhathi esifanele, esingafiki. Isikhathi esifanele sifika ngemuva kwesinqumo, hayi ngaphambi. UJohn Kennedy wabuza uWernher von Braun ukuthi yini edingekayo ukuthumela umuntu kwenye inyanga, bese ephindela, waphendula wathi, ukuqina. Akukhona ubuchwepheshe, akukhona imali, kodwa ukuqina, isinqumo. Lokhu kukhombisa ukuthi konke kuqala engqondweni, kuhlanganise nokuzimela kwemali. Yini ekukwenza ukhangele phansi namuhla? Imali encane. Umsebenzi ongenabuyaphi. Iprojekthi engenakuphela. Isizathu singase sibonakale siphezulu, kodwa isisekelo siyasebenza, ukungabi nesisinqumo. Isinqumo asiyona nje engqondweni, kuyizwa amandla. Lapho uthi ngokuphelele, kusukela manje,
angiyemukeli lutho oluphansi kunalokho engizalelwe khona. Ngiyakhumbula isikhathi esithile. Ngangiyakhula kwaba nethuba ukuvula ibranch entsha ngaphandle. Kwakuyingozi, abaningi bangincoma ukuba ngiqaphele. Ngemuva kwesikhathi ngizwa izwi, kodwa ngikhumbula iseluleko somqeqeshi wami, ukungabaza kuyisiqepho eseba amaphupho ngaphambi kokuba azalwe. Ngenze isinqumo, ngingacengama, ngingangenayo igwaranti. Ngiye ngathi yebo. Lokho kuye kwaba yingxenye yomlando wami. Zingaki izikhathi olahlekelwe amathuba ngoba ungenanga isinqumo? Zingaki izikhathi othi ngizacabanga lapho kufanele uthi ngiyokwenza? Okubi kakhulu, mhlawumbe awukhumbuli lezo zinto. Zanyamalala ngoba ungenanga isinqumo. Impilo yakho yamanje inqunywe yizinqumo, noma ukungabi nazo, zeminyaka edlule. Ngaphambi kokuthi uthi angizange ngikhethe, khumbula, ukungenzi isinqumo naleso isinqumo, futhi ngokuvamile kuholela ekwesabeni okukhulu. Ucwaningo luka-Columbia lubonisa ukuthi abantu abakhulu benza izinqumo ezingama-70 ngosuku, ngaphezu kwe-25,000 ngonyaka. Okuningi akuyona into yeqiniso, kodwa ezinye zishintsha konke. Lezo ezisikhupha ezingqondweni zethu, zisenza sixakeke, zisenze singabaza, kodwa zisenza sikhulise. Uma ucabanga ukuthi awulungile, akukho muntu oluhle. Lapho ngiqala imisebenzi yami, ngangingagcina ngigeja, ngikhuluma kancane, izandla zami zibanda. Kodwa ngenzelwe isinqumo sokuthi akukho okuzokungibeka phansi. Lokho kungenze ngiqhubeka, ngisho nokukhulu. Yenza isinqumo sokuphuma ekukhanyeni, yekela ukulinda umuntu akusize, yenza ngesibindi, ngisho nokwesaba. Ubuqhawe abukhona ukusilela ukwesaba, kodwa ukwenza izinto ngisho nokwesaba. Uma usenza isinqumo, into enkulu iyenza, impilo iqala ukusiza. Amathuba avele, abantu bavele, izindlela zivuleka. Uqala ukuhamba. Isinqumo siqala ukucaca, indlela, umendo, ziza kamuva. USteve Jobs wayeqinisile, awukwazi ukuhlanganisa izinto uma ubheka phambili, kuphela uma ubheka emuva. Yekela ukulinda ukuqonda konke. Awudingi ukwazi kanjani, kufanele wazi kini, bese wenza isinqumo. Uma lokhu kukwenza uqonde, ngincoma isinqumo, hayi isifiso noma umbono. Thatha iphepha ubhale, kusukela namuhla, ngenza isinqumo sokuphila impilo engifuna ukuyiphila, ngenza isinqumo sokuphumelela, ngenza isinqumo sokuzithemba. Bhala manje, ufunde yonke imihla, kuze kube yilapho iqiniso liqoshwe kuwe. Yizinqumo ezisichaza, hayi umlando, imfundo, izimo, kuphela isinqumo. Uma usenza ngamandla, umphakathi wonke uyokuqondisa. Ngingufakazi walokhu. Wena ungaba yingxenye? Enye yezinto engizitholile ukuthi awudingeki lokho okufunayo, kodwa lokho okungukho. Lokhu kuguqula indlela obuka ngayo imigomo yakho. Imali, amathuba, ukuxhumana, konke kukhombisa isimo sakho sangaphakathi. Ukuze uthole imiphumela ehlukile, yenza njengoba ukhona kuleyo mpilo entsha. Angikhulumi ngokuzenza, kodwa ukubeka izinto ndawonye. Uma ufuna okuthile, kodwa wenze okuhlukile, uthumela umyalezo ohlukeneyo. Umphakathi uphendula kumibhalo eqinile, hayi izifiso ezihlukeneyo. Uma ufuna ukuphila njengomuntu ocebile, yenza kanjalo ngaphambi kokuba kube njalo. Ngiyakhumbula owesifazane owayefuna ukuvula ibhizinisi, wathi, ngiyoziphatha njengomuntu ocebile nginemali. Ngathi, uzothola imali uma uqala ukuziphatha njengomuntu ocebile. Wathula. Abantu abaningi balinda ukulahlekelwa isisindo ukuze bazizwe beqinile, ukuthuthukiswa ukuze bazizwe bebalulekile, imali ukuze bazizwe bekhululekile. Kuyaphambene, uma uzizwa uqinile, ubalulekile, futhi ukhululekile manje, izinto ziqala ukushintsha, hayi ngomlingo, kodwa ngoba izenzo zakho zibonisa lokho. Uma usenza njengomuntu ofuna ukuba yena, angithi ukuthenga izinto ongenayo imali yazo noma ukuzibonakalisa njengomuntu ongenjalo. Ngikhuluma ngesimo, umqondo, ukuqeqeshwa. Uziphatha kanjani uma uvuka? Ukhahlela noma unomgomo? Ukhuluma nabanye kanjani? Ngesaba noma ngokuqinile? Ujongana kanjani nezinkinga? Njengomuntu obulewe noma njengomholi?
Lezi yizinqumo zansuku zonke ezakha amandla akho. Konke emhlabeni yinamandla, ulikhipha nganoma yisiphi isikhathi, igama, isenzo. Futhi lokho okulikhiphayo liyaphinda. Ucwaningo lukaCalifornia lubonisa ukuthi abantu abaziphatha ngamandla, ngisho nemizuzu emibili, bayakwenza izinguquko ezingokomzimba, ukwanda kwe-testosterone, ukunciphisa i-cortisol, ukuzethemba. Ubukhulu buyaphendula ekuziphatheni futhi umhlaba uphendula ebukhulu. Ngikufundile ngokwenza. Ngangidinga ukuya ezikhulwini, kodwa ngangingenako ukuhlala ehotela elikhulu. Ngangenza kanjani? Ngangiya. Ngangifika ngaphambi kwesikhathi, ngibona indlela abakhulumi abaziphatha ngayo, bakhuluma, bagqoka, behlala. Ngingenza njengabo, hayi ukuvumelana, kodwa ukuqeqesha ingqondo yami nomzimba ukulungiselela isimo esisha. Kwaphela isikhathi esincane kuze impilo yami ibonise lokhu. Uyoziphatha kanjani uma i-akhawunti yakho izele, i-agenda yakho izele, uphishekela amaphupho akho? Uyobe usalinda ngomsombuluko. Uyobe ulahlekelwa isikhathi ngezinto ezingalungile. Uyobe uthuka. Cha. Kungani uqhubeka ukwenza lokhu? Izinga lakho elizayo alifihliwe noma likude, kuphela kwisimo esihlukile kulokho okukhiphayo namuhla. Ufike kulowo mkhondo uma uziphatha njengoba ukhona lapho. Kufana nokushintsha isiteshi. Izingoma zikhona, kufanele uqonde. Inselelo, izinsuku ezingu-7 ezizayo, vuka ube ngumuntu onamandla. Gqoka ngenhloso, khuluma ngokuqinile, hamba ngokuqinile, yenza izinqumo njengoba usunqobe, ngisho nokuba unezikhathi ezimbi. Ukuhlala kwenzeka ngaphandle nangaphakathi, kuze kube yilapho kungekho mehluko phakathi kwalokho okwenzayo nalokho oqalile. Ngelinye ilanga, uzobona ukuthi konke kushintshile uma uqonde lokhu, uma uyeka ukulinda impilo ibe khona futhi uqale ukwenza njengomdali wayo. Yilokho engikwenzile, wena ungakwenza. Qala manje, ngoba uma ushintsha ngaphakathi, umhlaba awukhethi ukuhlala unjalo. Impilo ofuna ukuyiphila ikhona, futhi kufanele ulungiselele ngendlela ocabanga, uzwa, futhi wenza ngayo kusukela manje. Akukho okungaphandle okuzoshintsha uma ungashintshi ngaphakathi. Uma uqonda lokhu, awukwazi ukubuya. Ubeka endleleni engapheli yokukhula, ukuthuthuka, nenhlanhla. Uma lokhu kukwenza uqonde, isinyathelo esilandelayo silinde. Ividiyo ekubonayo yisinyathelo esilandelayo kulolu hambo. Uzobe usukhulile ekuqondeni futhi uzobe ungcono ngaphezu kuka-one. Leyo one ingaba yinto ehlukanisa lokho oqalile nokho oqashwe ukuba ube yilo. Ngiyabonga ngokulandela, ngilindele evidiyo elandelayo.